Sawona baba. Yebo sawona Nkosi. Baba ngicela amazwi okukhuthaza kunezinto engizenzako engibona abantu abaningi bayijabulela kepha kunabantu ababili abathathu. Ongathi abayijabuleli bazama ukuyivala lezi zinto engizenzayo manje umuntu. Okay. Akekho umuntu ongakuzwisa ubuhlungu ngaphandle kwemvume yakho. Akekho umuntu ongafika akukhalise akuzwisa ubuhlungu wena ungathandi ngaphandle kwemvumo yakho. Akusikhona kahle okwenzeka kuwe okuzwisa ubuhlungu angijabana. Yebo. Into eyenzayo wena ngendlela ophendula ngayo abantu. Nangendlela wena ngesilungu kuthiwa nangendlela o reacta ngayo entweni ekuzwisa ubuhlungu. Yebo. Kusho ngamagama uma wena uzizwa ngathi uzubuhlungu. Ingoba wena usuke uvumelele ubuhlungu basondela kuwe. Yebo. Okanye beza kuwe ngithi yabona. Yebo. Umkhumbi awuzikiswa ukuthi uhamba phezulu kwamanzi noma kunamanzi aseceleni kwawo. Umkhumbi uma uzike uyaphansi uzikiswa amanzi angena ngaphakathi kuwo. Angani ngimphindele. Cha ngiyakuzwa. Ubuhlungu bungaphakathi kuwe manje ngithi. Yebo. Shona ngamagama ngithi mina ubuhlungu obuzwayo wena ngenxa yabantu obona ngathi izinto ezinhlo zenzayo bazama labo bantu ukuthi bayivale ngoba bebona abanye abantu bephumelela ngazo kanye bejabula ngazo. Ingoba wena ubavumela labo bantu angithi abantu bangene ngaphakathi kuwe. Okay. Ngakho ke umkhumbi awucwiliswa amanzi aseceleni kwawo. Umkhumbi ucwiliswa amanzi angene kuumkhumbi angithi yabona. Okusho ukuthi namanye amagama ngifuna ukwakha ukuthi wakheke angithi yabona. Musukuvumela izinto ezisemaceleni kwakho nezinto ezikude nawe nezinto ongayiboni nezinto ozizwa angithi yazi ngabantu bethi. Yebo. Uyivumele zingene kuphi phakathi kuwe. Yebo. Ngoba wena kahle uma ungagwema ukuvumela lezo zinto asibuyele emuva. Awuzwiswa ubuhlungu wena izinto ezikude nawe kodwa uzwiswa ubuhlungu izinto ezisondeza kuwe. Sekezwakala. Ngiyakuzwa. Uma bekhuluma bekude ungabe nendaba. Uma bekuvala khona umnyango uzovuleka. Noma ungenzani uma beyicima into yenzayo ukhona ukukhanya ukukhulu okuzoba ungabi nenkinga. Akekho umuntu ongakuzwisa ubuhlungu, akekho umuntu ongakuphatha kabi ngaphandle kwemvume kabani yakho. Futhi wonke umuntu okuzwisa ubuhlungu kuvuma wena ukuthi akuzwisa ubuhlungu ngoba mangathi umuntu wena nje akubize nenja ozazi usiya ninja ngeke ukuzwisa ubuhlungu. Umuntu mayengathi unekhanda elikhulu mawuzazi ukuthi wena likufanele le right for wena go right. Ungavumi bese ugijima uyoyibuka esibukweni uthi hawu likhulu ngempela uzolibona lelikhulu ngempela. Ungamvumeli umuntu osuka kude umfake ngaphakathi kuwe akwazele yonke into ngawe. Ekugcineni uzokhetha ngezinto azaziyo ngawe. Amazwi ke ngikuphona mada akusiwa amazwi osuku kodwa amazwi onyaka le ngikuphona. Yebo. Amazwi ani? Onyaka. Sekulungile ke ngakho. Akayidla. Umkhumbi awucwiliswa amanzi ahambe eceleni kodwa ucwiliswa amanzi angene emkhunjini angaphakathi. Ukuze ke niphephe niphakathi emkhunjini ukuthi ningacwili kufanele kwenziwe ukhishwa amanzi asengenile khona umkhumbi uzoba njani lula. Khipha bonke abantu abangafanele ukuba sempilweni yakho. Amen. Nawo amazwi. Hayi ngiyabonga. Ucwiliswa. Amen. Amen.